Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasemhleni bokuphakama unyazi lwezulu. Amen. Amen. Bangcwele loguqile. Inhlasuthi yakwaJali. Entabeni nasemampondweni. Idolobha iseFlagstaff. Isigodi ngakithi sithi lali isesiphaqeni. Ngiyacela ke uNkulunkulu unyazi lwezulu lungembathe. Yebe ngiguqile lingasibheki izono zami. Lingepha amazwi engizowakhuluma phakathi kwabangcwele. Ezoba amazwi lawa engiwacela uNkulunkulu azobuyisa ithemba kwabangcwele. Ngoba umuntu ngaphandle kwethemba ufile. Mayibonge Nkosi. Amen. Mana uthe ngcwele sisothandeni lonyazi. Unyazi uyathanda. Amen. Amen. Unyazi uyathanda. Hayi lo asingabazi unyazi uyathanda. Amen. Lokho ngekushiswa bengikhumbula indaba engayizwayo abantu ababephuma emshadweni beya kulento ekuthiwa ihoneymoon. Bethandana kumnandi ngothando lwasezweni. Bathe bephumile bekuyihoneymoon kwaqhamuka ibhubesi lasenzamla kakhulu ibhubesi yabaleka indoda yashiya umakoti yagibela esihlahlweni. Khuluma ngothando bangcwele. Amen. Yashiya umakoti yagibela esihlahleni indoda umakoti wabolwa iqulekisa laphansi lafika ibhubesi lamnuka lase liyamshiya ngoba lisuthi ibhubesi liqeda ukudla. Lase liyamshiya yathi indoda esihlahleni yathi umakoti ngibonile engathi ibhubesi yakuhlebela belithini wathi hayi makoti ibhubesi wena mkhonyana ibhubesi belithi hayi awunandoda uyihlalele. Hayi thina ushamba kahle. Shamba kahle. Ngeke gibele esihlahleni. Usithanda ngothando lokuthi uzasivikela. Njengoba sivikele saphila namanje. Isendaweni njalo. Njengoba ngilapha abangcwele bengakwazi lapha. Angikwazi Ntokozweni ngihlala la eClermont ngakalolo ngikhoze ezilindile. Angikwazi Ntokozweni. Ngithi mina ayi ngivuke ekseni ngithi namhlanje ngiyakule temperature isentokozweni. Ngiyakule temperature isentokozweni namhlanje. Ayi ngizwa kanjani ngoba ngikwazi. Vele ngiqale ilindile. Kodwa sekuseni. Kodwa ngiyasho ukuthi isidilo ngizoya. Bese ngikhubela enye inhlalisuthi ehamba ngemoto ifika siya la ngithi ngamfowethu kahle ngifisa ukuya entokozweni manje angikwazi. Ithi awukwazi kanjani? Ngithi mina awu uyalazi udaba lami mfowethu ukuthi kungani ngingakwazi. Mina abangcwele ilando ushembe ejele. Ilando ushembe ejele. Njengoba ngilapha ngithe ngifuna ukuza lapha. Ngathi ngelilanga ngisejele wesivili umshumayelo wesambela umshumayelo ukhomo esinika inkonzo ngase ngithi mina shembe uma ungikhipha lapha ngiyofika ngaphandle ngikubabaza. Ngizofeza leso sifungo ngoba uNkulunkulu akazwani umuntu ofungayo aqeda ngafesi. Ngizofeza ukuthi ngathi ufike ngimbabaza. Angikwazi ngaleyo ndlela ke entokozweni ngoba ngomuntu okufika. Ngomuntu okufika. Iminyaka engangigwetshiwe eyishumi nesihlanu 15 years. Kwathiwa une condition. Unemgomo nembandela ukuthi kufanele ngihlale 10 years ngaphakathi ejele. Abanye bebehlala uhalf 7 years 6 months kodwa mina kuthiwa kufanele ngihlale 10 years kusho inkantolo. Hayi ngathi ngisahleli kwelinye ijele laseGlencoe ngo2017 akwavele kwafika ifax esuke enkantolo eMaritzburg. Ithi hayi uJali akahlali uhalf wesigwebo u7 years 6 months angawuhlali u10 years. Mayibonge Nkosi. Amen. Ngizobabaza leyo msebenzi kaShembe. Ngoba ngithe ngisejele laseGlencoe kwafika iphoyisa lashaya ukhiya lathi hey uPeter Jali la. Ngathi mina baba awu ngoba ngiyela umuntu wamacala ngase ngibizwa kabuhlungu manje. Wathi umphathi uyakufuna umphathi. Ngathi umphathi angazi ngomphathi mina. Ngathi ungibizela ngathi hamba uzozwa khona. Wathi hey ngizokuletha ufikile. Ngithi bangifikile baba. Wase kubabazwa ngawufika kwami kwenze njani?
ngoba ngumuntu ongahluphi nje. Hayi, lana ithempeli lamaNazaretha kalikho, ufuna sakhe ithempeli lapha ngaphandle kwejele. Kanti uShembe ungiletha lapha kanti kule ndaba engaka ayibekile lapha. Wathi ngoqoqile amatshe ngogandaganda senguthengile upende omhlophe ngathi mina hawu. Usho umphathi oyiphucelayo nje imanyula le. Ocwebezela le ekhanda. Ngathi na uShembe mkhulu. Sashiya ke silakhile lensizwe ithempeli ngase ngimyalela bekusaphila umshumayeli lo waseNewcastle umfundisi ngase ngithi mina umfundisi ophethe lesakhethi umfundisi uKhumalo okuyena ofanele kuyocelwa kuyena ukuthi kuyokhonza uNkosi libike ukuthi ithempeli likhona manje thina seGlencoe ukuze kukhishwe igama lesizulu ligcotshwe nje yasezulwini ngoba ngeke ukuba amatshe nje baba phela bese kuyakhonzwa kunendlela kunemigudu ekhanjwa ngayo ukuze ube ithempeli ngempela. Wasethi hayi kulungileke kanti vele mina sengiyahamba sengiyaphuma ejele. Sithe silapha ke ejele laseWestville. Ukhona insizwe ekuthiwa uJafet. Naye iphendukele ngaphakathi njengami ibiwuthisha yasenza icala. Ingakazi ngoba kuthi uqala ukuhlalipha kumesaba uJehova. Yasenza icala ngenhliziyo nje yokuhluthuka yasibulala umakoti wayo. Yasingena igotshi iminyaka ama-20 ngoba yafika livuma nje enkantolo yathi igotshi 20 years. Lensizwe ibihlezi ifake ifoto lenkosi inyanga yezulu ayihamba khona ngaphakathi ejele ihlezi ifake ifoto lenkosi inyanga yezulu. Uthe ngenye imini ifonela ngaphandle kwathiwa ngaphandle uyazi la ingane yakho le yentombazane isiyilengisile. Isiyikhungile ingane yakho. Angizamile uxoxa ngoJafet kodwa la ngiyakhona ngifuna ukubabaza uShembe. Funa ukubabaza uShembe. Uthi njengoba singamaNazaretha abanye singamaNazaretha mina nje nginazaretha ngedwa ekhaya. Uthi kumshumayeli esahleli naye ngaphakathi ejele eWestville umshumayeli uKhomo uthi umuntu uNazaretha uwedwa kini ufana nesibani esikhishwe ngaphansi kwetafula sabekwa phezu kwetafula sakhanyisela bonke abomndeni wakho ngoba umthandazo wakho kusinda bonke abomndeni wakho. Amen. Hayi iphatheke kabi lensizwa ibizwa utshela amaNazaretha bafosha okwenza ukuthi kodwa kuthiwa ingane isindile isesibhedlela. Lensizwa ngoba ifundile uthisha ngaphandle. Yasi organize ukuthi kufika kubonakala amasosha ngekhala ngaphakathi ukuze ingane ikhanselishwe. Hayi kwenzeke ngempela kuphasiswe kuthiwa hayi approve incwadi izongena umndeni wakho la ukuze ingane ngoba phela ubaba ongene ejele uma washona. Hayi ingane fanele ithola ikhanseling ngempela. Hayi mayifika ingane ngaphakathi hawu mntanami usindile hayi ngisindile hayi kudliwe ikhanselisha ingane bese ibuza ingane ithi baba lo mfaka emqaleni ubani. Isithi hayi uShembe lo uNkulunkulu engimkhonzayo. Isithi usaphila usathi hayi mntanami uShembe akafi. Usathi yazi baba ngasikhathi ngiyilengisa kuqhamukela omkhulu wangithethisa wathi mntanami uyibulalelani wasekhipha ummese wasesika intambo ngisinde ukuthi iqashwe intambo ngoba iqashwe lo mkhulu. Mayibonge Nkosi. Amen. Sisendabeni njalo. Kodwa ngiyithola sengingabaza ngithi mina hayi uShembe akangisizi mina nginenkinga uShembe akangisizi hayi ngisaphila. uShembe uyangisiza ngoba ngisaphila. Amen. Ithi enye insizwa yayiluleka uma wayo ukuthi mntanami nize nisize ningaye kumkhonza loNkulunkulu noma ngisekhona emhlabeni noma sengihambile emhlabeni kodwa ninamathele kuloNkulunkulu. Isithi lensizwe ekukhuleni kwayo hayi mina ngihamba ngegoli vele mina uShembe akazangisize ngalutho yayiphuzela utshwala lensizwa yayiphilela impilo yasezweni. Ithi ngenye imini ugingqika itekisi bashone bonke abantu isize. Ithi ngelinye ngiphume ehotela kade ile noSizani lapha ehotela yathi iphuma sebexabene yathi ihamba kwaqhamuka insizwa kwashaqinwela ukuthi ngeke labantu bezekabi labaqhamuka lapha intathakusa. Uthi beze labantu mase bezofika ngakuyona bese beyahlukana. Uthi labantu usibangaka abafuna ngibephathi nendawo bangibambe kahle. Uthi hayi kudlule kuleso sigameko ithi ekulaleni kwayo kufika ubhombela. Ngifuna ukuza kumina ngithi mina uShembe akangisizi. Noma kuhlatshelelwa ngihlabelele ngathi ngidumele. Yenzeka phela ngithi uShembe akangisizi noma kuhlatshelelwa nje sengikhona ngomzimba ethempelini sengihlabelela ngidumele. Ngoba uShembe akangisizi.
ilenze izokufika ubaba omkhulu ekulaleni kwami wayefika efumbethe wathi mntanamona wayekungikhonza ngoba uthi mina ngikusizi ngalutho. Ithi yabona mntanami yakhumbula uginqika nentekisi. Wasindiswa yimina ngoba bonke abantu ohamba nabo bafa. Wasinda wena. Uthi uyakhumbula wena uphume ehotela kanti ucabele intombazane wasuhamba eintathayo soqhama amadoda amabili bekuwomaligadi labo mntanami abantu abangamshiyi umuntu bamshiye efile kodwa ngaba khona kanye nawe babona mina base beyabaleka. Lalela mntanami umphefumulo wakho ulapha entendeni yesandla sami efumbethe baba omkhulu. Ngingathi ushemba kangisizi ngani ngoba ngigade oyena nje bengisaphila. Ngifunani ngifuna indizamshini. Ngifuna indizamshini. Sisendabele njalo unyazi uNkulunkulu. Unyazi uNkulunkulu. Ngizokhuluma leyo ndaba nje kaShembe indaba engaxabanisi. Indaba kaShembe ayixabanisi. Ngoba ngase kuthiwa uyangiphikisa ugqwele ngibemhlophe uthi uShembe akasiye uNkulunkulu ngabe usukhokuba nenkingi uthi unyaza kulona uNkulunkulu. Kade sisebuhleni nje ngoJulayi yokugcina. Sisebuhleni kwavuleka ingane nje. Emini mabhamehlo 9 years ayikazi ibone. Phambi kwehlalo sobukhosi ezulwini kuyinkonzo. Sakhumbula. Sakhumbula sasikhona. Uvuleka ingane amehlo ena 9 years. Ukhona unyazi uhlalo sezulwini. Yavuleka ingane phambi konyazi. Ithi indoda eCape Town ebona unyazi ithi hey ithatha isixhosa yangapha eStern Cape ithi hey lo tate nihamba naye uyawunxiba umnqwazi ibuthi uyasigqoka unyazi isigqoko ithi wathi amanazareta yebo uyasigqoka uthi hey uye lo ndambona phezulu emkhathini le eMozambique. Uthi yakhumbula ngo2017 ufika lo moya omkhulu wakuthi uDinewo owathi uhamba uzofika eSouth Africa. Uthi ngathi ngibuka phezulu ngeyibhopolo ngoba mina ngisebenza ngenze simo sezulu. Ngathi ngibuka phezulu emkhathini ngabona le ndoda igqoka ijazi elide elivala indlebe, igqoka isigqoko esimnyama ivimba umoya phezulu emkhathini. Yini mina ngimngabazi uShembe. Shembe uNkulunkulu. Amen. Hayi uNkulunkulu unyazi. Unyazi uNkulunkulu umama ngo2013 angingekho kodwa ngoba ngiyafuna ukwazi ukuthi kwenzeka angisengaphakathi. 2013 umama wesuke elinda ephuma ukuyocela ukhiya uJuni. Ukhiya ukuthi ucela ukungena naye uJulayi. Bathi behamba bebabili kwaze kwashona ilanga kwahlwa. Wathi omunye hayi ngoba sekuhlula siphamukelela kwami. Wathi omunye cha mawuphuma uyocela isibusiso ezulwini awuphambukeli komunye umuzi uhamba uze uyofika ekhaya. Kunjalo sifundiswe ukuthi njengoba ngizosuka la ezothi uba uMshumayeli bekuphela inkonzo athi inkosi isibusise. Isibusiso leso ekufanele ngihambe naso ngize ngiyongena lapho ngihlala khona. Lo mama wasethi hayi kulungileke kodwa wazi wena mama ukuthi njengoba uhamba igebengu zala kule ndawo ziyabulala zikubamba inkunzi usuneli phansi iqale zakubulala. Njengoba ungafuni ukuthi siphambukele ulalela kwami wasethi cha mina ngiye ekhaya. Lo mama uhambe wahamba wabona ukuthi aliselide ukhaya. Wasendlala la eduze komgaqo wasegqoka ingubo emhlophe waseshaya umthandazo omfishane ngoba kuleli bandla kuthengeleswa. Waseshaya umfishane umthandazo lo. Wasethi Shembe yasizulu. Kunezinto ezimbili engizicelayo. Ngicela wenze ngodwa sengizwile ukuthi igebenza kule ndawo engilala kuyona zingozi. Kodwa kunezinto ezimbili engiyicela ngicela wenze ngodwa. Ngicela ungivikele nje bangizolala la eduze komgaqo. Lezi igebengu. Noma ulethe imoto ezongisa ekhaya. Wasethi amen. Wasedlala waselala lo mama uthi kwaqhamuka imoto yadlula yathi masile kude yabreka yasihlehla awu mamula lethu lomgaqo abe ngiphume esontweni mntana ngikuhlwile ngase ngikhetha ukuthi ngilale lapha. Wasethi hayi ngene emotweni mama kwahanjwa jika la kwangenwa kwafika ekhaya acela ungibekele esangweni cha mama yeshuvula isango ngifuna ukubeka ekhaya ehla umama vula isango ingene imoto ehlisa imthwalo
Uthe esezobonga esebeka umthwalo ogcina phansi esebuka le ndoda ime phambi kwakhe wathi enyusa ikhanda unyazo lwezulu. Amen. Khuluma ngoNkulunkulu ombiza sabele. Khuluma ngoNkulunkulu ombiza sabele. Hayi mengakhuluma ngonyazi angazi ukuthi umshumayela inkonzo bekuyikajaji.